Sure. Ngathukani bafethu Ngixabane. Ngoba manje mina ngizole ngisenda abantu abakhalayo ukuthi when this is going to end. And uyakholwa shame Vuyokazi yo, awuyakubelieve yo, ayi shame. Unga-expose ngoba manje le game le once wena waposta waya kuma-bloggers izophela yonke game. Ngifuna nje ukuthi sidlale kahle nje eceleni i-friendly match sidlale kahle umdlalise nami ngimdlalise igame yabo dlale iphume imali kancane once waqala wayisenda okokuqala uzoyisenda for the rest of her life up until ahlukana nami uyisenda yonke. Bye ke. Because she said une-account number yakho yena. Akayifake oh. Yeah, but her account number ungamtsheli uma yonke lento ngoba ngiyasaba mhlawumbe uma uzokhuluma indaba. Yo, ngiyasaba. Angeke. I know this is going to trend today and it's going to be shared on Facebook and whatever. So yeah, whatever. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ngoVuyokazi guys. Yo, it's bad. It's really bad. You know, ngiyaqala nje ukubona umuntu ozondwa amadoda ngalendlela. Like, I'm not sure if you have saw the story on social media. It's isithuka Vuyokazi no naho le nje ukuthi umuntu mase lobolile abizwe ngohusband nayo ithanda uba inkinga nje kahle kahle cause now this guy akaqedi nokukhokhela amalobolo guys but use husband. But okay, I understand ukuthi ke umthetho wase South Africa usho njalo ukuthi umuntu meko wavela he qualifies as a husband. But guys, yo isiphi nje isiluleko ongasipha uVuyokazi Nciweni at this point, because usuke kwi relationship ebimhlukumeza kakhulu and kule relationship usuke khona usethola abantwana abawu2 waphuma ke kumpumelelo umseleku ke wamshiya kumpumelelo umseleku nakhona beyangamvaluish ngendlela abafuna ukuvaluishwa ngakhona and uzongena kule relationship enye. Yo guys, I don't think bake babonana nalomfana lebaThoxolani. That guy akusindoda la nomfana lo ayikho umuntu okhuluma kanje ayana. Serious, uhlangana kanjani no baby mama wakho nihlangana ngonkosikazi wakho ukhulume ngaye usho ukuthi uyislima usho ukuthi ubaby mama akafuna imali kuVuyokazi uthengile ingane. Yo, this guy guys lo ayilomfana lo yazi ukuthi umgosi entertainment ngesikhathi eqala ukuposta ngalo guy ngesikhathi kuthiwa kuhanjiswa amalobolo, everyone was like she's jealous because uthanda utirelo. But guys, yo this guy lo bhuti baThoxolani he's evil guys. He's so evil. Like, how can you do that to someone omlobolile nakhona uthi waphoqa ukulobola uVuyokazi wethi akamlobole ngenkani? Ufunani kuVuyokazi? Yini ayifunayo? Like seriously guys, what does he want from uVuyokazi? Yo guys, I'm just voicing out my frustration because wow, uVuyokazi urelease statement guys namhlanje ke washo ukuthi ke wakhuluma ngokuthi uzizwa kanjani ngale information personal yakhe ecirculator ku social media, nanokuthi ke this guy usebonile ukuthi what kind of a person uXolani is, and ke bathi ke remove all the pictures zikaXolani posting yakhe ama-post wakhe, waphinde wa remove futhi ukuthi she's a wife, waphinde wa remove all the information related to whatever wedding or whatever they call it. Liyaba be nawo nalomfana lo wangikwatisa mshimane lo. Yo guys, it's so bad, it's so bad. I just wish nje uVuyokazi ukuthi angafocus akhulise nabantwana bakhe
and she's beautiful, guys. She's so beautiful. Vuyokazi ngathi ngafocus nje ukuthi kukhulisela abantwana bakhe akaphume kancane into zemjolo, akaphume nje kancane into zomjolo, because at this point uzosifela nje, uzosifela ngampela. But for this guy abathi uXolani, hayi shem, yo ngiyaqala ukuzwa umfana okhuluma kabuhlungu kanje. Hayibo, ngiyaqala ukuzwa umuntu ohethe umuntu like intentionally. Guys, again, yo, how man got frustrated ngendaba zonke engahlangene nami. But anyway, guys, just give one advice to Vuyokazi ukuthi wena ungam-advise uthini in this situation. Like, I don't want to crush her, I don't want to say anything to her, but nje I'm glad that she took a decision to end a relationship yakhe with this Noxolani, because from the beginning kusho ukuthi nje ayikaze abakhona, akaze baba ne relationship with this guy at all. Azange baba ne relationship. This guy nje wezosenga uVuyokazi, ifuna ama reality show, noVuyokazi naye wefuna ke ukudlisela laphana ke kwamsele. It's just a mess. It's just a mess. You just need peace nje, akahlala akaphuma ema relationship, akayifuna ithola ukuthi ufunani, you know. Yo guys, yo, my heart. Hliza mhlunga lo sisi, angimazi ngimazela ku TV kodwa nje no, this is too much for her. This is too much for her. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion.